sesiboshiwe kodwa lami sisakuzo-ke kaBig Zulu ezinye ukuthi ke uBig Zulu ehlangene noKhuzani uMfowampungose bazoba khona bazoba nomdlalo webhola ozobizwa ukuthi Maskandi versus Hip Hop. Bazohlanganisa ke scheme umuntu ngamunye ngamunye shothi uzohlanganisa abacubi bakaMaskandi nomunye ahlanganisa abacubi beHip Hop. Umbuzo ke engiye ngawuthola enkabini zami ngitshela ukuthi uBig Zulu benoKhuzani bafuna ukuhlanganisa le football match le eMboleko Stadium. Ngathi mina kuzohlanganiswa kanjani ngapha kuMaskandi ngoba izwani phela inkabi ngoba phela angeke ukwazi ukuthi hambe kuyomela uMaskandi against Hip Hop ukuhamba ingxenye enye ngoba manje akuzwana ngapha kuMaskandi kuyomiswa kanjani. Ngathi hayi kodwa kuyolunga ngaba into eright le for marketing reasons, for promotion reasons kube khona imatch phakathi kweMaskandi versus Hip Hop zidudulane. Wathi lo mdlalo kuzoba umhla ka10 August. Ngingafisa nami ukuthola angani noma ngathi iguye noma ngibe ingxenye nami ngathi mhlambe noma ngihambe ngiyosakaza ibhola lapha noma mhlambe nami ngibe ugoalkeeper noma ngikhahlele lapha kodwa phela vele ngiyoma nomela kaMaskandi. Siyafisa ukuthi ugcine ube impumelelo lo mdlalo. Singawujabulela kakhulu. Cela nje udlule ngo like no share no subscribe. Umfowankeshe.